Kuvela okusha NeGcokama nabahlaziyi bamaskandi. Sawubona kuphi nakuphi kufinya khona lo mbuso njengamanje ubungeneleni mathindwa cozi intombi zomqomo lamehla kabanye baqimana mali tubazi. Ngena kwethu ngabe usukulakhala qala ngicethanze kulungelo press subscribe button share uphinde comment khona konke subscribe ayike mala khamba so senze kube wena oqala uthola notification uma sekufakela video phambili. Engane zakwethu basenkingeni abahlaziyi bamaskandi lapha ke enkondlane yaziwa ngo TikTok njengoba ke insizwa lapha yakwaXoliye yabuza ukuthi cha ngempela ningoba nisahlaziya noma ke sewukuthi ngifuna ukukhuluma nje ngokukhuzana ngaso sonke isikhathi anizange nize nikhulume ngeGcokama elisha njengoba ke beligeza umawalo lapha ke eMdletshen labiza abantu lathi ku celebrate isong of the year. Engane zakwethu anginalo ulwazi oluningi mayelana nomgezo njengoba isho insizwa yayo ukuthi amajongo nointombi nabantu nje abasebasha intsha ayiwahambe umgezo kodwa ke uhanjwa abantu abadala. Ngane yakwethu nami ngisamangele njengayo kodwa ke ngaphandle komusha isikhathi sakho ngiyazi ukuthi lo mfana weGolova TV onamanga bakithi. Cha mina ngikwenzela into lahleli ngiphethe ufakazi noma ke umuntu ekhulumela njengoba ke ikhona insizwa la ekuyona eyenze video bamba yona mlaleli wami. Bafowethu nani bodadewethu nani bomkhulu nani bogogo nonke ngibhanga nonke manje kahle nginje Africa yonke nonke nje South Africa nonke ngibhanga nonke nje kakhulukazi nje ngifuna nje ukuza la lesizwe nje samabhenca kakhulu ngilapho la ngikhona futhi lenkulumo yami mawubona ukuthi mfowethu ayikuphathi kahle ungixolela ngiqondile mfethu ukuthi ngikuphathe kabi kodwa nje lento nje ngifuna ukuyikhuluma nje namhlanje bakhona ezohlala kahle kibo bakhona futhi engeke ihlale kahle kibo kodwa nginyathela umuntu angiqonde kunyathela umuntu kodwa nje ngokweqiniso nje bafowethu ake ningitshele kahle ngempela labahlaziyi abagcwele la kanti abahlaziyi laba bahlaziya ukhuzani noma abahlaziya umaskandi o abahlaziya indaba zabantu kahle yini into ehlaziwayo la ngoba yonke into ngokhuzani mathiwa kuyahlaziywa nje kuhlaziya ukhuzani angikaze ngizokuthiwa kuhlaziwa nje ezinye izinto enengqondo ehlaziwayo uthi nawe umuntu uyasibheka nje ubone ukuthi yazi lento bengafanele ngabe yenzekile kodwa nansi siyenzekile kodwa phela akunako ukuthi uphinde uyibuyisele emuva uyabona njengamacaka kithi kungiphathe kabi mina ngibona amaciko akithi thiwa yoperformela umgezo thina nje kahle ngakithi mfethu indawo ehlukene insizwa ayuhamba umgezo intombi ayuhamba umgezo umakoti akahamba umgezo izinto nomama nomkhulu nogogo lezo nobaba ngeke nje mina njengoba mina ngiyinsizwa nje straight mina anguhamba umgezo mina ngihamba umgezo mina sidalo nje mhlambe mawukuthi inkosi ingibekile ngase ngafika kuleli zinga lobaba nami uyabona mhlambe ngiyobe sengikwazi ke nami ukuthi ngenze lento eyenziwa obaba nami ngihamba imgezo yini mina ngihamba imgezo ngihambele kuyokhumula idwedwe mina udoti loyo kodwa bakhona abahlaziyi bashaya izandla ngoba kwenziwa ngokhuzani lokho ukube kwakwenziwa ngokhuzani kwakuzoba ne-lockdown kuvalwa umhlaba kuvalwa amabhoda kuvalwa yonke into kuvalwa ama-tollgate kuvalwa yonke into kuthiwa kunamonto edlulayo ngoba uma ngathiwa nje ubekwenziwa ngokhuzani lokho ethatha abaculi beyophefomele imgezo bathula abahlaziyi bangahlaziya bancoma izinja zabahlaziyi kusho mina izinja zabahlaziyi ehlaziya umuntu oyedwa ngoba phela ayikho into ehlaziwa lana kuhlaziwa ukhuzani yonke into ngokhuzani uma iyovula umlomo nje uzoswa ngabo ungakamuzwa yena ukuthi utheni uzoswa ngabo ukhuzani usethe kuhlaziya ukhuzani yonke into nje kuhlaziya ukhuzani mina ngiyafisa ukwazi ukuthi lezi ifebe lezi labo nondindwa laba abahlaziya ukhuzani yini into abayitholayo ngokuhlaziya ukhuzane noma bafuna ukumosha lokhu ukhuzana akakusebenzele noma
ingoba kunomuntu abafuna ukuthi ebe la kule stage khona yena uKhuzani. Ngiyafisa ukwazi lokho ukuthi yini abayizuzayo kahle ngokuthi bebhekele bedicilele igama likaKhuzani phansi nesithunzi sakhe. Yini into abayitholayo ngalokho ngoba phela yonke into ngoKhuzani. Wonke umuntu mekhuluma nje manje Khuzani this, Khuzani that, yonke into nje Khuzani, yonke into nje Khuzani. Yini engaka kanibangisa yona? Yini anikhona ukubhebha? Unibhebhisa kahlungu? Anikhona ukuvukelwa? Yini unihlukumeza ngani uKhuzani? Imthondo wena ayivuki? Yini into anihlukumeza ngayo? Aningitsheleke yini lento engaka kanihlukumeza ngayo? Anikhona ukubhebha kahle ngoba nangu uKhuzani. Yini inkinga yena? Yini ngempela? Hayi lento isiqala ukungicika mina. Isiqala ukungicika. Siqala ukungicika. Ngoba zonke lezi nje inkonkothazi inkonkotha ngoKhuzani. Angaze ngizwa nje inkonkotha nje ngomunye umculo. Kanti umculo uyedwa la kumaskandi. Uyedwa. Hayi kahleni. Hayi seniyabhora man. Seniyabhora. Yes.